Zukiswa uNkulunkulu wethu, zukiswa uNkulunkulu ophilayo egameni linamandla. Thank you Jesus. Kalolona lolusuku bevukile abenkosi behlotshiswe ubukhosi bayo le sababuthwa abakhethwa bengeniswa ekhaya. Nkosi yebo, Nkosi nangumina la kalolona lolo suku bona behlotshiswe
Siyabonga Nkosi. Siyabonga kuphila kwethu. Siyabonga uNkulunkulu onamandla. Indumiso ingeyakho Nkosi. Egameni likaJesu waseNazaretha. Phakama Nkosi yamakhosi. Phakama Moya Oyingcwele wamkele nayo indumiso. Ivela kithi Nkosi iza kuwe. Egameni likaJesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ngisamusha ithambile inhliziyo yami. Ngiyamthanda yena umhlobo wami. Ngisamusha yona ithambile lenhliziyo yami. Ngiyamthanda yena umhlobo wami. Ngisemusha ithambile lenhliziyo. Ngiyamthanda yena umhlobo wami. Ngisemusha ithambile inhliziyo. Ngiyamthanda Jesu, ngiyamthanda yena umhlobo wami. Ngisemusha ithambile lenhliziyo. Ngiyamthanda yena.
ndinika amehlo ndikhangele phezulu enkosini ngibone khona abangcwele bebuya enkosini ndinika amehlo ndikhangele phezulu